Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume ngamazinyo. Khona osibuzile nje wathi yena unokuphupha amazinyo, kube ukuthi hlampe ayaphuma noma ayaxega noma buhlungu. Ngicela kodwa uqale u-subscribe usilandele ku-TikTok usi-inbox ucele inamba. Uma uhlezi uphupha ukukhumuka amazinyo, kanti leli phupho kuyenzeka lokhu libuya kaningi. Lelo phupho lisuke libuye ukuthi kungenzeka ukuthi kuzomele ulungise indaba yesibongo sakho kwabanye. Uma-ke uphupha-ke kukhumuke elinye izinyo, kusho ukuthi uzolahlekelwa ngokuyigugu kuwena. Yabo, uma uphupha nje amazinyo, mhlampe kukhona izinyo eliphumayo kanje, abaningi banakho ukuliphupha lelo phupho. Lokho kusho ukuthi khona okuyigugu okubalulekile kuwena okuzokulahlekela ngoba siyazi ukuthi akekho umuntu othandayo ukuthi-ke izinyo lakhe liphume, futhi siyazi ukuthi kubuhlungu kanjani ukuphunyelwa izinyo. Kanti-ke waphupha amazinyo akho ebuhlungu noma exega, kungenzeka ukuthi kudingeka-ke igobongo lemimoya yakho. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile lo obebuzile, kanti nami unombuzo ungabuza kwi-comment sizokwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile. Noma-ke ongakwenza ungasi-inbox lapha ku-TikTok sizokwazi ukuthi sikunikeze inombolo ka-WhatsApp la ozosibuza khona njalo ekuseni uma unephupho.